Kusekhaya, kude nasekhaya kulabafundi. Yini ngempela i-Wits Zulu Society? Ngingasho ukuthi inhlangano yabafundi ehlanganisa abantu abaphuma ey'ndaweni ey'ningi, ikakhulukazi abantu abasuka emakhaya, abakuthola kuba nzima ukuthi beyithole indawo uma befika la kwaNgqondonkulu. So sifundisa ngamasiko, sifundise ngengoma, kodwa-ke ayivulelekile kumaZulu kuphela. Izinhlelo zalenhlangano azipheleli nje lapha engomeni kuphela. Kulamaviki aphelile besinabantu bebesuka eThembisa amatshitshi bezozivakashela, but baningi ngama-program esinawo. Sinayo indaba Friday la suke sidinga idanje indaba eyisematheni, kungawumlando, kungayindawo mhlambe esiyibonayo ithi sematheni. I-Wits Zulu Society sineminyaka yabakhona, kepha intsha eyisingethe njengamanje kudingeke ukuba iguqule ihambisane nesikhathi sesimanje manje. Esikhathini samanje izinto ngisho ningazenza kanjani kodwa uma ningayi-align esikhathi samanje okuyisikhathi sezobuchwepheshe, iy'nkundla zokuxhumana, sasiyifaka khona-ke baqala abantu bakwazi ukuthi bayilandele-ke manje ibe #Ngoma Tuesdays. Thoma lami sungivikele kwemiki imkhokha. Ngiyathembisa ngiyokhokha ngelikhulu ikhamba. Ngibonga ukukhuselwa kuleli khaya. Ubhalente sithola uJoy amatshali umondisi. Siyasina sipractice amasiko ethu siyabonga. Ngumzulu, Natali, jabulile, ngiyasiqhenya ngoba umZulu. Wena na. Jukebox. Kuphuka lapho jukebox. Ngiyakuzwa mina.